Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngubaba uNsibanda okubingelelayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu, bafowethu nodadewethu, madodana namadodakazi, bazukulu, bogogo nomkhulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngethuba akasinikeze lona. Baningi abalifisayo, abebelifisa abanye sebegodukile. Ngikhuluma nje kukhona imiphefumulo ephumayo emhlabeni. Okubuhlungu bayafa bengenayo uJesu. Okubuhlungu bayagoduka kulo mhlaba. Indaba yabo noNkulunkulu ayilungisiwe. Wena usuyilungisile indaba yakho na? Malukufica usuku lokugcina lwakho emhlabeni, luzokufica unjani? Hayi, ngiyayibuzela nje. Uyalwazi usuku lokufa? Yini pho uphila impilo budedengu nje? Ngoba bekufanele uma ngisho uNkulunkulu ekuvusa ekukhumbuza isono, musuke usho ukuthi ngosibhala ekuseni. Angithi ekuseni uvuka ususikhohliwe. Uthini uNkulunkulu ngawe? Uvuka ekuseni usukhohliwe. Into ekhunjuzwa ebusuku. Uvuka ngaleso sikhathi, ukhanyisa ugesi, ukhanyisa ikhandlela, ukhanyisa okukhanyisayo, umkhanyisa ifoni, thatha ipeni nephepha, ubhale phansi ebhukwini lakho. Funa uSathane asithathe asihlwithe leso sono. Hayi, awuhesitate. Uma uhamba ngemoto, ngifuna ungilalele kahle. Uma uhamba ngemoto, ungahlukani nebhuku lakho lokuvuma izono. Uma kuwena udrayiva, uNkulunkulu mekukhumbuza isono, buyisela imoto eceleni, hosha ibhuku lakho, ubhale isono. Angithi usithembisile, wathi uma ususibhalile, uhamba uyokwenzela umusa. Wazi kanjani ukuthi awusibhali nje in the next kilometer ukule moto kuzokwenzeka i-accident, busiyagoduka? Hayi, ngiyayibuzela nje mina. Hey, asikho isikhathi sokudlala. Asikho isikhathi sokudlala. Uma ulithola ithuba, zihlanze, zigeze, akukhathalisekile ukuthi isikhathi sini sosuku. Ngoba usuku nesikhathi asilwazi. Lithi izwi lenkosi masihlaleni silindile. Ngoba ubusisiwe ohlanza izingubo zakhe egazini lewundlu, ngoba kayofunyanwa ehambaza. Ubusisiwe lo muntu. Wena ungayithatha kancane indaba ogoduka emhlabeni. Ngisho abazali bakhe abayithathanga kancane indaba okufika kwakhe emhlabeni. Yikho bakutshela usuku wafika ngalo nje usalikhumbula nawe uyalwazi, ngoba abakuthathanga kancane ukufika kwakho. Kakhulu kangakanani-ke ekhaya ezulwini. Uzuthatha kancane usuku lokuhamba la emhlabeni, usuku lokuyophumula uma wenze kahle, usuku lokuyokhala nokugedla amazinyo uma wenze kabi. Hayi, ungalithathi kancane ngoba liyeza. Akekho umuntu omele othini njengentethe. Sonke siyahamba. MaHebheru 9:27 kumiselwe ukuthi umuntu afe kanye emva kwalokho kube kwahlulelwa. Hayi, kumiselwe lokho. Kumiselwe wonke umuntu ophila emhlabeni. To die once and after that is the judgment. So sisimele ukufa. Khona ngithanda izwi elimnandi izolo. Ukuthi uma sifa sinjengamanzi achitheka emhlabathini angena kuqoqo. Kodwa uNkulunkulu akakuchithi ukuphila uqamba amasu. Ukuthi loyo ngumqoshwa angabe umqoshwa kuyena. Asiguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, Baba wethu olungileyo, mdali wezulu nomhlaba. Konke ukukhona esikubonayo kudalwe nguwena. Konke esikubonayo emhlabeni kuwuphawu lokuthi ukhona uyaphila. Siyabonga uNkulunkulu wethu, kakhulu sibonga ukubizwa nokukhethwa. Sikhethelwe kuleli khaya lezwi. Sikhethelwe kulo msebenzi wakho omkhulu kangaka. Mina Nkosi ngithobeka kakhulu. Ngiyathobeka Nkosi ukuba ngithi ngelutho, ngiyisona esikhulu. Kodwa Nkosi ungikhethe ukuba ngiphathe umsebenzi wakho omkhulu kangaka. Umsebenzi wakho ngephathwe umuntu ngaphandle kokuba
enawe. Abantu abawu-7,000, ubani ongaphatha abantu abawu-7,000? Nokubaqoqa nje, ubani ongabaqoqa kungewena Nkulunkulu wethu? John 6:44 uthi uJesu akekho oza kuye engadonsiwe ubaba. Usubadonsileke, ngisize Nkosi, ngikhulume okufiswa uwena Moya Ngcwele, ngoba bezile kimi abafuna ukulalela mina, bafuna ukukhuluma kwakho, bafuna ukusho kwakho, bafuna izwi lakho. Ngiyacela namanje Nkosi ukhulume, busisa lo naloyo lalele, babusise abaletha abantu ekhaya lezwi, babusise ngoba benza inhloso yakho. Sibekele inqwaba izono zabo, bangene ezulwini kwelizayo. Abagulayo ngiyabakhulekela, baphilise. Abagulayo emphefumulweni ngiyabakhulekela Nkosi, baphilise. Abaney'nkinga ngiyakhuleka Nkosi, mazixazululeke. Noma ngabe yiluphi uhlobo lwenkinga, mababonakale ngombala ukuthi basekhaya lezwi, ngoba izinto zabo ziyahleleka, izinto zabo zihamba ngokwecebo likaNkulunkulu. Namanje-ke Nkosi, thatha isikhathi sakho, singesakho ukukhulumisana ney'mpilo zethu. Ngiyacela ube kanye nathi, Moya Oyingcwele, Moya kaNkulunkulu, Moya kaJesu, mduduze, iba nathi, wambule, ukhulume. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu, bangcwele, muhle, uyaphila, uyikho konke esikudingayo kuyena. Siqhubeka-ke nenkonzo yethu ekhuluma ngobunye kuKristu, nokuthi umphi kuKristu yena olwa nobunye, nokuthi-ke ubani ovimbayo ongenamthetho kubambulwe na. Siqhubeka nesihloko sethu-ke, kodwa singakafiki kusona, masifunde kukaJohn chapter 17 verse 20 no-21. Angiceleli laba bodwa, kepha nalaba abakholwa yimi ngezwi labo, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina, ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Singakayi kuleli zwe sikulona, ngiyathanda ukuthi ngisho ngithi isihlokanyana esingaphansi kobunye kuKristu sisithola kwaseThesalonika besibili chapter 2 verse 5, 6, 7 and 8, la kukhulunywa khona ngokungenamthetho. Kufundeka-ke kanje: anikhumbuli yini ukuthi ngisekhona kini nganitshela lokho na? Sekunikwazi ukumbambezelayo ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe. Ngokuba imfihlakalo ongabi namthetho siyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena ombambezelayo. Manje verse number 8, lapho-ke uzakwambulwa lo ongenamthetho eyakumqeda iNkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngoba uzochithwa yena. Njengamanje usalinde ukuthi adedele, khona ufanele adede ukuze yena afike. Ubani? Ngaba uhulumeni? Hayi, ngiyabuza mina, kungaba uhulumeni yini? Kungaba umoya ongcwele? Kungaba ibandla? Sisakhuluma-ke ngamavesi acacisa ibandla. Sesikhulumile ngohulumeni, siyamqonda, siyam-understanda. Sesikhulumile ngomoya ongcwele, mhlawumbe sesimqonda kangcono, angazi. Njengamanje-ke singena ngqo ekuthenini ibandla. Sigcine-ke izolo sibuka abaseKorinte besibili chapter 2 verse 14, 15 bese sizoqala u-16. Ake ngifundeke ngiqale kuverse 14. Kodwa makabonge uNkulunkulu osihola njalo odendweni lokunqoba kuKristu, nokubonakalisa ngathi iphunga lokwazi kwakhe ezindaweni zonke. Ubonakalisa iphunga lokwazi kwakhe. Silichazeleke verse 15. Ukuba siyiphunga elimnandi kuKristu kuNkulunkulu. Uxolo ngiphinde. Ngokuba siyiphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu, kubo abasindiswayo nakubo abalahlwayo. Kulaba-ke verse 16 abalahlwayo siyiphunga lokufa, kube ngukufa, kodwa kulabo
abasindiswayo siyiphunga lokuphila kube ngukuphila. Ngubani ongangalokho na? Besizoqala kuverse 16. Uthi kuverse 16, siyiphunga lokufa kube ngukufa kulabo abalahlwayo. Kwenziwa yini lokho? Mina ngikhuluma ngabantu abamele iqiniso. Wakhona abangalimeli iqiniso. Abathi basindisiwe bayakholwa, kodwa uma ulandela inkambo yabo akunjalo. Mina ngikhuluma ngokumela iqiniso. So uma ungumuntu omele iqiniso, uyiphunga lokufa kulabo abalahlwayo, ngoba impilo yakho iyabehlulela, impilo yakho iyakhuluma, ubungcwele bakho buyakhuluma, buyabehlulela. Uthini Nkosi uJesu kuJohane 12? Uthi, ngeke ngisenahlulela, izwi engilikhulume kini elizonahlulela. Manje-ke yikho siyiphunga lokufa, iphunga elimbi, iphunga lokufa kube ngukufa, and bayafa. Ake sithathe yona lento lele, ngizokuthatha ngokuthi episode, ngoba manje angazi ukuthi abantu bangenwe yini. Njengoba sesike sahlaselwa left and right, front and center, sihlaselelwe igama elithi uJesu Kristu inkosi. Yindaba siyiphunga lokufa kubona, siyabashisa ngoba vele bafile. Angithi umuntu ongakholwa, ngikhulumile ngoJohane 5:24. uJesu ethoza izwi lamakholwa ngongithumileyo, udlulile ekufeni wangena ekuphileni. So umuntu ongakholwa ufile. Now uma-ke wena uzothi uJesu Kristu inkosi, uzodala inkinga yokuthi uyambulala, uyamqedela. Siyiphunga lokufa kulabo abalahlwayo. Ucabange nje, ingqondo izibe mfushane, athi umuntu, yazi labantu abathi uJesu Kristu inkosi bangicika nje mina, bangicasula nje. Hawu. Ngani siphathe igama lenkosi uJesu number 1, 2 kusebhayibhelini nje lokho. Ufile lowo muntu, Angazi-ke wena ngoba uphethwe uyena ebandleni lakho, uyahola. Uyahola udansela isiginci sakhe ebandleni. Hola isidumbu umuntu ofile. Into omelana nokuthi uJesu Kristu inkosi, azame phambi kwenu anishumayeze, anitshele lokho. Ewe. Ithi inkosi uJesu sowabona ngey'thelo zabo. Mabehlasela inkosi yethu uJesu Kristu asinankinga. Bamhlasela esahamba emhlabeni. Sebemhlasela engasekho. Bamhlasela through thina esishoyo. Siyiphunga lokufa kube ngukufa. Bayafa. Bayizimfakabili. Ngoba sitheni thina uJesu Kristu inkosi. So siyiphunga lokufa. Ngengithinte le ukuthi kuyasetshenzwa emsebenzini bayantshontsha nje abantu khona. Uthule nawe uyabesaba. Bekufanele ube yiphunga lokufa. Bahluleka abantu ukuntshontsha ukhona. Bahluleka abantu ukuhleba ukhona. Bahluleka abantu ukujola ukhona. Bajola kanjani ukhona abantu? Uzubanika indawo yokulala. Unika indoda nomfazi womuntu bazolala kini noma kwakho. Ihlazo lelo. Uzongena kuliphi izulu ongixoxele? Iliphi izulu uzongena kulo? Uzoba accommodate. Umbuka kanjani unkosikazi wale ndoda ezolala nentombi kwakho? Umbuka kanjani ngempela? Uyibuka kanjani indoda yalo mfazi uzolala kwakho nesoka? Ushadile lo muntu uzolala kwakho nesoka. Bekumele wena nje umntwana kaNkulunkulu ube yiphunga lokufa kube ngukufa kubo. Kodwa kunalokho uzobafihla. Luyeza usuku luzokufinyana, usuku oluvutha njengeziko. Ngeke lukushiyele impande, ngeke lukushiyele igatsha. Luyeza lolo suku. Mntakababa mina ngiyakuncenga. Hayi mina ngiyakuncenga nje kahle kusekuhle kumnandi. Ukuthi mntakababa uqoqeke. Ukube yiphunga elimnandi kuNkulunkulu. Siqala kuNkulunkulu sibe yiphunga elimnandi, bese siya kubazalwane sizoba yiphunga elimnandi. Kodwa ngeke kube yiphunga elimnandi uma uphila ezonweni. Ngeke kube yiphunga elimnandi uma uphila emkipitweni.
Yebo ube iphunga elimnandi uma uphila ngokweba emsebenzini uthi umtshontshela umlungu akusona isono. Kusho bani lokho? Ukweba kuwukweba, akuyi ngokuthi webele bani. Kujeziswa wena owebile, akujeziswa ontshontshelwe. Ngoba phela konile uhlukumezekile, kuzoboshwa wena ezulwini. Angikhulumi ukuboshwa wasemhlabeni, ngavele kade bahluleka ukubamba, kodwa ezulwini ngeke ugeje. Hayi ngeke. Ngisho usuthanda, ngisho usukhala inyembezi. No-Esawu wakhala inyembezi efuna ifa lakhe lobuzibulo, akazange alithole. Hhayi, ngoba litholakali kalula mase ligejile. Ufuna ulingisa inkosi yaseNinive nabantu bayo abakhuleka, bakhala, bazile ukudla. Inkosi yahlakanipha, yamemezela ukuzila ukudla esizweni sayo. Yathi iy'lwana zingadli, abantu abangancelisi. Ngisho okuncelayo akungakuthinti ubisi. Sibone ukuthi uNkulunkulu ngeke asizwe yini. Hawe madoda, wabezwa ingonyama isizwe sakwaJuda. Uthi kubantwana bakwa-Israyeli, ngehlile ukuba nginophule. Ngikuzwile ukukhala kwenu, ngibonile nemisebenzi yenu. Ngehlile ukuba ngibophule. Hawu siyamthanda uNkulunkulu wethu, muhle. Ngakho-ke mntakababa ngiyakuncenga. Ngithi mina awumthanda uNkulunkulu, awumkhonze uNkulunkulu. Ube iphunga elimnandi likaKristu kuNkulunkulu. Uzoyibona iy'thelo zalokho. Kulaba-ke ababhubhayo siyiphunga lokufa kube ngukufa, kodwa kulabo abasindiswayo siyiphunga lokuphila kube ngukuphila. Bayaphila yini abantu around wena? Mayikwenzekile nahlangana nje naxoxa, bayaphila yini abantu? Uyile iphunga lokuphila? Usuphilise abangaki? Uzoze ubaphilise nje wena uyaphila yini? Wena-ke mina ngibuza wena manje, uyaphila yini wena? Noma ufile? You are just a walking corpse. Ufile. Hhayi, sondela kuNkulunkulu uphile. Sondela kuNkulunkulu uphile, uzokuphilisa. Kulaba siyiphunga lokufa kube ngukufa, kodwa kulabo siyiphunga lokuphila kube ngukuphila okuphakade. Kubani ongangalokho na? Ubani ngempela ongenza into efana naleyo? Ubani? Ngiyabuza nje, neBhayibheli liyabuza. Ubani ongesiyena iNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo? Athi verse 17, ngokuba sinjengabaningi abonakalisa izwi likaNkulunkulu. Hhayi, asifani nabaningi abalonakalisayo ngenxa yenzuzo, kodwa njengabaqotho, njengabavela kuNkulunkulu, sikhuluma phambi kukaNkulunkulu sikuKristu. Hhayi, ake ngibambeke la ngokudinwa inkosi. Nini nje angazi. Soqhubeka noverse 17, ake ngiyeke kanjalo. Bese ngithi bafowethu nodadewethu, bazalwane bangcwele, laba abakhonayo asihlanganeni kwamaphumulo ehholo kusasa. Asihlanganeni kwamaphumulo ehholo kusasa. Isikhathi ngibone ukuthi u9, ngithumelele iprogram kunina ku-WhatsApp. Nibonile iprogram. Abaku-YouTube, Nkosi yami ngiyabadabukela ngoba bayasala. Yazi wena ku-YouTube vele ungene nje ekhaya lezwi, ozongena ekhaya lezwi ukuthi ngikunikeze imininingwane. Thumela igama lakho nesibongo sakho nendawo ohlala kuyona ku-063 77 55 162. Angiphinde futhi 063 77 55 162. Thumela igama lakho nesibongo nendawo ohlala kuyona, usho ukuthi uyafisa ukuba ingxenye yekhaya lezwi. Ikhaya lezwi igama legroup. Uyafisa ukuba ingxenye yekhaya lezwi. Ngibafaka-ke njalo ekuseni. Uma bephuzile ukuletha igama lakho, seloze lingene ngakusasa ekuseni. Noma-ke uma uphuzile wena ukuletha igama lomuntu. Ngoba ekuseni uma ngivuka ngo-3 ngisuke ngivukela ukufaka abantu. Ngibafake.
kube khona ababalethayo, mase ku-late siyoze angene ngakusasa ekuseni. Hhayi-ke mina ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Mntakababa, ziphathe kahle, zithibe. Ngiyakucela, ngiyakuncenga, zithibe. uJesu uyakuthanda. Zithibe, uhambe ngobungcwele, ube ubaba osindisiwe, ubaba ozithibayo, ube umama osindisiwe, umama ozithibayo. Baba uNsibanda ovalelisayo, uthi masigoqe sikhuleke sibonge uNkulunkulu. Baba wethu olungileyo, Baba wethu ongcwele, Baba wethu onesikhwele, elinye lamagama akho ngumhawu esilitholayo ezweni lenkosi. Ngoba Nkosi usidalile, awufuni sikhonze uSathane, ufuna sikhonze wena. Kufanele-ke Nkosi ube nomona, ube nomhawu. Moya ongcwele, siyabonga ngoba ngomhawu wakho nawo mawuhlezi kuthina uyasikhuza ngoba ufuni sikudabukise. Ngiyacela-ke Nkosi ube kanye naloyo seyilalelile le nkonzo, umbusise kakhulu ozoyishera nabanye, umbusise Nkosi ozosubscribe, umbusise Nkosi ngoba uyazivikela ukuthi angalokho engena wonke amavidiyo angenamsebenzi. Babusise-ke Nkosi bonke abasubscribe-ayo, babusise abaletha abantu. Dumo lonke lungu lwakho siyabonga. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu kakhulu, ngiyambonga nje mina, ngiyambonga, ngiyamdumisa, ngiyavalelisa. uJesu Kristu inkosi. Ubaba uNsibande usho kanjalo. Ngikhuluma isivumo sisithola kuFilippi chapter 2 verse 11. Isivumo, uJesu Kristu inkosi. Zonke izilimi ungevume namhlanje, ngelinye ilanga uyovuma usuphoqelekile uthi yebo, uJesu Kristu inkosi.